Kade ngakubona wena ukuthi nje wazi kahle ukuthi khona into engizoba nayo, uthatha imali ethi ngikutshelile ngathi ngizolungisa la ngipheshe la ngizongakhona ukuthi ngenze khona ngemali, wena usuthatha imali yethu. Kulungile dadewethu, ngizothatha nale ncane phela, hayi ukuthi umholi wami Imalini yona esele? u-10,000 esestokfeli. Emalini engaka kusele 10,000? Yini ozosisiza ngayo ku-10,000 ngoba nale moto yakho nje isifile? Ngizothatha le ncane le. Iyiphi encane ozoyithatha ngoba phela usenamoto wena manje? Imoto vele ngizovele ngiyidayise dadewethu straight. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLongstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa sisondele kunodaba ekumele lidingidwe. Sawubona sisi njani? Yebo, ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Cibingelela ababukeli be-Black Life TV uzisho ukuthi uba. Okay, sanibonani babukeli, mina igama lami nguThuli. uThuli. Yebo. Thuli, usimemile la. Iqala phi inkinga zomndeni wenzeni? Nginimemile la, shuthi nginenkinga. Sahlangana nama ladies ngobani sikhuluma indaba yestokfela ukuthi asenzeni istokfela khona ngabo December ngoba siyathanda nokuyikhipha, yabo nje nezingane ukuthi kuthengeke kahle singampintsheki, yabo nje busy ya December. Manje ke inkinga yaba sekutheni ngathatha imali. Sagcina saphumelela istokfela. Okay. Ngathatha imali. Yabo osisi laba esinabo mangithatha imali ngathenga imoto. Wathatha imali wathenga imoto. Yebo. Nibanga kwistokfela? Kwistokfela sibanga ke siba u18 19 20 ngathi mina nosisi wami sesibala mina nosisi wami. Zokubuza umbuzo. So istokfeleni banga ke? Okay, istokfeleni siba u18 masuthi mina nosisi wami siba u20. Now 20. Yebo. And ba contributor malini bona? Imali seyiningi. Seyiningi kakhulu ngendlela leyo ukuthi ngaze ngabona ukuthi okay angithathe lotho njani encane ukuthi ngithenge imoto ukuze mangithenga le moto le ngikwazi ukufaka more income. Imake so you ba contributor malini bebodwa umuntu eyedwa ngenyanga? Umuntu ukuthi siyalotho njani kuba kwena ukuthi kulenyanga amandla akho angakanani. Asinqumelananga ngoba kuyenze ukuthi sothi siyanqumelana akade sisebenzi ngokufana futhi ama income ethu awafani. So manje why imoto ilo imali ihlele kuwena uzube ne-access nje ukuthi uthenge imoto? Okay, imali ihlala kumina ngoba mina ngisebenza kangconywana kunabo. Shuthi bathene ku right ngoba vele ngiyasebenza ababoni ukuthi mhlawumbe ngaba nezingxaki ngendaba zeimali, yabo. Ngase ngahamba ngovula iaccount yestokfela ngase ngayifaka khona imali. Into edala ukuthi ngize ngithenga imoto ngangithi ngifuna more income. Ngathatha kuyona le yabo ngoba ngangithi ngizama loan yangenzeka kwathiwa ngaka qualify. Mase ke ngayithenga imoto yasiyashayisa. Okubhlungu imali estokfela ngakayi replace. Awukayi replace. Yebo. Umbuzo wamalandelayo, istokfela account isiye sibe no any 2 to sign or 3. Like wena ke yini bakuthemba kangaka ukuthi yena ngabe khona omunye umuntu ozosayina because ubungekwazi ukuyikhipha ngithi makukhona omunye umuntu? Into edala lokho ukuthi sake sadlala istokfela before kodwa kwangasonisa imali. Sadlala yabo lezi istokfela lezi itembu yabo, so ngiyakwazi nami ukubeka imali. Ingakho ke kube kanjalo ke bengithemba. Okay, so namhlanje usibizela ukuthi ufuna ukukhuluma nodadweni? Yes, ngifuna ukuthi ngikhulume nodadewethu. Isikuphi inkinga? Inkinga isekutheni imali ayisareplaseki. Sele malini? Yo, yabo nje mangibala u10,000 osele. 10,000? Yes, u10,000 emalini engisaba ngisho ukisho. Awungeke ngcono uyisho kana nami ngizobabaza ngoba ukhalela lo 10,000. Yesingaphezulu yayi 100,000 mangicabanga. Thuli 100,000 wonke? Yebo sisi. Imoto ayisa repair yini? Inkinga ke mase yabona nje siyayikhanda ayikhandeki basho into eziningi amaphatha ayabiza
nami sengiqala nokukhathana. So manje why ufuna ukutshela udadweni? Udadweni naye uthe kulesi stokfela. Angithi wonke umuntu mayibeka imali estokfela sekukhona afisa ukukwenza. Yes. So yena bethi ama plans ngestokfela sakhe. Istokfela sakhe udadewethu inkinga ukuthi unomembeso. So nami ngoba ngize ngathenga imoto ngenzela ukuthi kube khona income engenayo bengifuna ukuthi kube kuhle ngoba kusawu yena yedwa yabo salethelwa umembeso so nje besifuna ukuthi kube kuhle kube seqopheleni eliphezulu yabo njengoma perfect wedding manje ke nakho akhathi uthenga imoto usisi wakho yena ke wayifila kanjani khathi ebona ukuthi na imoto ize ekhaya wajabula phela ngoba akekho ongajabulanga bajabula bonke ngoba phela sasisesangaba ngoba ngase sengishilo ukuthi izosiza nje umndeni izosiza naye mayifuna kuba khona la afuna ukuya khona ngoba siya driver nje vele sonke la ekhaya nanokuthi ke ngoba uba nje vele akona umuntu wangaphandle umfana wala ekhaya so umfana wala ekhaya uyazeni ukuthi imali wayithola kanjani ukuthenga le moto akekho waziyo wena kuphela mina nje kuphela manje lama ladies akho ayangixaka niba u20 akekho noyedwa okathena akuthiwa istatement isibone ibalance ngiyabashaya awungishaya usukuthini kubona vele ngithi my ladies yabona nje ngithi nje sistofela sethu senza kahle yabo phela yabo mase sengibancoma sengincoma sengikhuluma ngabavezela phela leyaya before bengibavezela kodwa hayi ukuthi phela zonke hayi zonke inyanga kodwa nje ngabavezelela babona ukuthi wow isi 100 bajabula so babona ukuthi yabo ngiyibekile kanti emva kalokho kila khona sengizoyisebenzisa ukuthi yahamba inqola kanti inqola isihambile noseyile udadweni umuntu onjani ekhanda benge nginibizi hayi uyapringana mhlawumbe mhlawumbe uzochitheka yonke into nje ubha angazi but-ke wena ke uzoyireplace kanjani le mali ngoba mangibuka izinyanga sekusele less than 3 months sifike kuDecember yes of which ifanele manje kuphuma imali and I'm sure bayaveva ukuthi ke na sine imali zethu kufanele siyithole ileyo ke inkinga ngoba nje ngisacabanga ukuthi ngizokwenza njani shuthi ngoba phela odadewethu ngisakwazi ngisho nokumlekelela shuthi kwi-income yami izingane zami nje ngesathola lutho kuzongiphoqa ukuthi imali yomsebenzi ngilo ngisebenza ngifukuzela yona but uzoyicover ino 100 othathile inkinga ngeke uzokhava ngeke ukhava yo asimlanda udadewenu simtshela ngalolu daba azi ukuthi ke umembeso wakho usubhantshile ne yena uyasebenza uyabamba nje akasebenzi njengoba ngisebenza mina hayi sizwa kahle yona izwela ke babukile emakhaya ukuthi bathemba yena ngestofela sabo sonke ama ladies awu20 ngabo bathi imali wayithatha wathenga imoto ifila isakhandeki seliphele u10,000 and uDecember usela iminyango asilanda udadewabo simtshela ngalolu daba sizothini asimlandeni ake sesibuyile babukele emakhaya sesibuye nayo usisi kaThuli sabona sisi njani ngiyaphila sisi ngiyaphila igama lami nguLungstar wa Black Life TV kuhlelo izinkinga zomndeni so simenye udadweni la uThuli wase ake sisondele khona sizokwazi ukuxoxa but before ngimneze ithuba usisi uba igama usilindele ithini relationship yakho nodadweni siyazwana kakhulu noThuli because even ngineyinkinga yena umuntu oqala like kwifamily ngikhulume naye ukhulume naye yes uma ukhona inkinga enginayo ngibiza yena mekukhona la ngifuna ngibonise khona yena umuntu engikhulume naye hayi kuhle kakhulu ngiyezwa kuthiwa ke nakhona istokfela enidlalayo sihamba kanjani siyadlala kuhamba kahle uke wasitshengisa nje ensukwini esitshengisa imali yethu hayi ni happy so nizoba rich nini and sizobe sibovu lazi ngoba kuza nomembeso wami umembeso wakho yebo okay Thuli nangu udadweni cela umtshela ukuthi usibizele la dadewethu ngizazi ukuthi ngizoqala ngithini kodwa manje kumele ngitshele imoto le bengiyithengile ngayithenga ngemalini istokfela kokuqala lokho manje ngoba ishayisile nje imali engiloko ngiyikhipha iyona futhi estokfela futhi angaka replace ngisho ukureplace nje futhi esele incane kakhulu Thuli yenza kanjani into kanje
Sisungxolele. Uyisebenzisa kanjani ngempela imali yabafazi? Dadewethu ngithi Ungicabangelile nje kodwa mina wazi kahle ukuthi ngizoba nomembezo. Uyazi ukuthi imali ngizoyidinga kakhulu and kuze uDisemba kufanele ngithengele nezingane. Uyazi ukuthi ngiyabhatanisa mina. Uke wayicabanga lento eyenzile khona uzugijima uthenga imoto zani khona umuntu okambona ethenga imoto la u-anti usebenza kahle aza imali ade isebenza wona anti ubuyenzani indaba ungathatha imali yakho osebenza ngayo uthenga imoto why decide ukuthi uthatha imali yethu yabo ukuthi phela ke bengithi siswami ngifuna kabi wena bengithi phela siswami ngifuna ukunisurprise yabo njengoba kuzoza umembezo wakho usurprise ngemali yethu bengizoyikhona ngiyajabula la mina ngithenga ama-champagne jabulela imoto kade uyazi wena ukuthi ungenza isilimo ngiyexolisa Thula ubufuna ukuthi yenzeke lento le kade ngakubona wena ukuthi nje wazi kahle ukuthi khona into engizoba nayo uthatha imali yethu ngikutshelile ngathi ngizolungisa la ngipheshe la ngizongakhona ukuthi ngenze khona ngemali wena usuthatha imali yethu Lungile dadewethu ngizothatha nalencane phela ayi ukuthi umholi wami imalini yona esele u10,000 esestokfile emalini engaka kusele 10,000 yini uzosisiza ngayo ku10,000 ngoba nale moto yakho nje isifile ngizothatha lencane le iyiphi encane ozoyithatha ngoba phela usenamoto wena manje imoto vele ngizovele ngidayise dadewethu straight leyo mali leyo ngilokho ngifaka ngayo stokfile wawuyithengelani uyabona ukuthi uyisilima kushuthi uyazi ukuthi mangabe lo imoto iyaba nenkinga imoto iyafa imoto idinga ukukhandwa uke wacabanga wena lokho angicabanganga Perislini nanivuma kanjani ukuthi kuwe umuntu oyedwa kuphela nelo besimthemba uthuli ngoba uyasebenza uyena osebenza kangcono but namnyeka athatha yonke le mali imali yahehana iyalingana hey asicabanga ngalokho cause before vele besike sadlala stokfela imali bihlala kuyena asikaze sibe nenkinga so wayiphatha kahle so nakulokho simthembile besazothi imali uzoyiphatha kahle so unikhombise yipi ibalance ngoba phela imali ayisekho ngikuzwe lana uthi kena ade uyibona nje emasonto adlule obekuthi besenza ilima phela shuthi bethatha ibalance edlule abakhombise ukugcina angibakhombise ukugcina le 100,000 le yokugcina yagcina ifakiwe yo bazothina abanye aba-stokfela ngokwakho phela emsebenzini besikhona i-stop order ebengidlala ukuthi phela bengabi nayo imali enkulu kodwa manje ngiyabona ukuthi ngisho noma ngathatha kuyona kuyafana kuzosho imalini yona isancane nayo nje isancane nayo wena Siliya khathi ethenga imoto wathini kuwena wathi uthenge imali ade ibeka ngoba esebenza ubeka imali elobe beka imali so wase decide ukuthi athenge imoto ukuze sokwazi ukuthi sisizakale nathi makukhona la sifuna kuya khona and since ngizoba nalo membeso nje mawukuthi khona la ngifuna ukuyothenga khona izinto ukwazi inyawo elula ukwazi ukuthi ngihambe ngemoto kanti uyazini ukuthi ungenislim but-ke manje inkinga if bekuhambe kahle angithi ngabe yonke into right mina into engiworried ngayo manje ilaba abanye abesifazane abawu-18 nizobathini bona uzobona yini ukuthi uthini and angazi ngoba phela umama umsomi nje uyayihlanyela uyazihlanyela nje angazi uzoyithini ngempela ngakubulala ngisho ukubulala blaze uyixayekeleke yena akana income ubedlala ngemali yempesheni uhola impesheni yezalukwazi Thuli udla nemali yempesheni ezakazi kodwa phela ngoba ngithi bengibiza nje ukuthi ningisize bengenzela ukuthi dadewethu sikhulumisane ukuthi yena ngicela ngoba bona mangiyibala le mali bona labo mama laba bengakwazi ukuthi eyabo icover because ayinkulanga kakhulu enkulu kakhulu bekuyiyona yadadewethu futhi mangase kuthiwa sengiyayihlanganisa nawo wonke lamasentana amancane ngeke iziyanele yakhe ngoba ngize ngisho ukuthi ngizokhuluma naye uyena onemali enkulu kakhulu kwibalance uyena enkulu ngingayibali mina ngibale yena uyena onenkulu kakhulu laba abanye bengakwazi ukuthi ngiyikhave yabo so inkinga ukuthi benaye kakhulu sihlukaniswa nini istokfela shuthi mina njengoba bade ngisebenza nje mina bengisebenzela wena ngiyapatanisha mina ngipatanisela wena kungcono komama okwami okuthanda ukuba inkinga ngiyexolisa dadewethu nihlukanisa nini zona lesi stokfela sizohlukanisa kumele sihlukanise manje ngoNovember
Yes, ngoba umcimbi wakho uzoqala nje. Owakho umcimbi nini? Mhla 5 December. 5 December. Thuli. Uzobe ihlanganise nini imali yami? Okay, umuntu wakho Sli yena ke mawukuthi kena ukhuluma indaba yokuhlehlisa i-date noma kulezi zinto vela ayihlehliswa ama-date. Akuhlehliswa nje ngesikwazi ukuhlehla. Ngiyanikwazi. Angesikwazi kusho ukuthi sekonakele nje kuzoba inciki ngoba kusho ukuthi ubethanda vele ukuthi kube njalo. But why do you keep on saying ukuthi kena into ade vele ayifusi? Yini ubona ukuthi benomona yini udadweni? Shuthi ube nomona akwazi ukuthatha imali yestokfela ebesebenza bekumele abeke kancane. Uthi izohlangana nini? Bethi izohlangana nini imali? Bethi wenzela wena kahle kahle. Ngemali abafazi. Ubethi kena phela mase ubufaka u-Uber ngithi. Yes, bengifaka u-Uber ngoba bengenzele ukuthi ngoba vele umfana wala ekhaya. So leyo mali leyo u-Uber mayihlangana ngiyabuyisela imali yabafazi then mase kuzosala neyethu angithi izoloku eqhubeka kube neyethu then ngikwazi ukuthi bengifutha kahle kahle ukuthi ngimenzele nje i-deco eseqopheleni phezulu because ngiyamazi ukuthi uyazithandela izinto ezitop. So nami bengithi njengodadewethu ngifuna ukumenzela into etop kade kuzoba kanjena ke. Wacabanga wedwa why kungazange ungibize mina eceleni ke ngo wakini mina sibayeka abafazi laba bangaphandle ungitshela ukuthi singicabanga ukwenza into kanje ukuze ngizokwazi ukuthi ngikulekelele why ungangitshelanga mina esiswami ngoba ngisho nje ukuthi bengithi nje ngifuna ukusurprise nje Go surprise ka wena. manje sekusurprise ke wena ke surprise ka mina Because uqinisile uSli if ukuthi ke nabenihlangene mhlambe ke nokuningi abangimoshakalanga. yakho niqinisile ngiyalibona ukuthi ngiyalibona nami iphutha lami. And okubhlungu ke labanye abantu besifazana abawu18 abangaphandle nabandawonye. Niya understand ukuthi noba uthunzo bana machaphazela. uzoyibonela ukuthi wenze njani angingeni mina indaba yakhe angithi wacabanga eyedwa akazange zangibize ekuqaleni why manje afune ngimsize But manje ke bona bazoba nokuthi nabandawonye awuyazi lento endlini. usengikhathe nabafazi vele Kungenza bavula icase bakubophe. Babantu abanjani? Ngobesho nje ukuthi nje khona ohlanyayo nkosami futhi yena ke endimosi yabo bayixakekile labantu laba bayixakekile. osisi laba abanye bayiholela igrant ey'ngane Laba abanye imali yama-grant ey'ngane. Sisi ngoba ngisho nje nkosami ukuthi ave ngimoshile. hawu uyadelela uthuli uyadelela But ke at the end of the day fanele sithole i-way forward. Nizoyi-approacha kanjani le case ngoba nawe Sli usugaxekile udadewenu lo. So ngeke ubafike laphana uthi hayi mina abafazi bengingayazi into enzothuli. Nabandawonye. Bake banibona nixabana? Cha, exactly. Kuyaqala nje. So there's a difference kubantu kena ekwaziwayo ukuthi bayakrobhana bahlezi bethukana. Yes. So manje ke ngeke baze bakukholwa ukuthi uthuli akakutshelanga. So which means we need to find a way forward. Ukuthi niyababiza bonke, nibatshela udaba or angazi niyabaleka ngoNovember. No, ngoba ngisho ukuthi isidingo sokubabiza mina ngokubona kwami besingekho ukuthi nje sisixazulule nosidadewethu le ekhona nale ngizoyithola namabonus engihlanganise ngibanikeze so ukuthi ngikwelete udadewethu. Okay, sengiyakuzwa ke manje. So usibizele ukuthi ufuna ukuqhubeka ukweleta udadewenu. Abanye ubakhokhela. Yes, because uyena onemali enkulu. Uyezwa ke Losli? why uzokhokhela abantu bangaphandle mina ngowakini ngisale ubuwazi wena ukuthi mina nginento kumele ukuthi ngiyenze ngoDisemba noma mhlawumbe ngoba mina ngithatha kancane ngoba ngowakini Cha bodadewethu ukuthi bengibona ukuthi yini mase singibizile ababhekla futhi lezi inhlelo lezi ebengiyiplanile mina ukuthi ngizozenza njengoba wena usuzothatha imali yami uyoyinikeza abafazi ngizoyilungisa ngani ukuthi yabodadewethu i-loan ngizoqualifya kuyona ngoJanuary so imali ozobuyikwa mina ngoDisemba akuthi nkosami angazi ukuthi ngizothi mina ngibona kungcono ukuthi upakise abafazi ukhokhe yami imali Niyawazi ngoba angihlangane nendaba zakho nabafazi wena ucabangile ukuthi ufuna kudle imali yabantu uzobona ukuthi uyikhokha mina ngicela eyami Phew, so Sli ngisho noma encenga wena I think phela uza kuwena kakhulu ngoba uyi safe place wena. Angeke ngikwazi nje ukumsiza ngiyaxolisa sisi angeke ngize ngikwazi nje wena ubuzoyivuma yini le unomcimbi wena ngoDisemba thatha imali yakho iyosetshenziswa uyajabula nawe uyamjabulela usisi wakho uyajabula kanti uyazi ukuthi wena slim
udle imali yakho. Thuli imoto wa-check ukuthi-ke ney'malini uma uyidayisa noma usifile Angakaze ngiyi-check. awukwazi ucheck. Yes, kodwa umakhenika okuyena oyikhenikayo washo wathi yena mase sengifuna angiqale ngidecide kuqala mase sengifuna yena uzoludo njani uzongixhumanisa nabantu abathathayo Bathengayo. yes imoto So- endi ngoba ibisayintsha ngingakwazi ukuthola imali enkudlwana. So manje-ke is it possible ukuthi u-fast track indaba yokudayisa khona udadewenu naye ezokhululeka athole umcimbi wakhe because uyabona ingxabano ezokwenzeka uyabakhokhela abangaphandle umembeso wakho uyaxakazeka. Yes. Ngicabanga ukuthi ngoba bengifuna uqala ngimtshele qala. So that Ngikhulume mangenzeki ke uyabo kodwa udayisa imoto yona esengidecide leyo. Okay. Because ngidayisa imoto ngeke ngimkweleta imali enkulu. Kuzosala nje imali encanyana. Yes. Engakwazi ukuthi mase ngithatha loan January ngimbuyisele yona. Hayi. Ngizwa kahle. Sli usuzosheshisa indaba yokudayisa kwemoto. Because So vele that bese ngiqalile ukukhuluma izinhlelo zokudayisa imoto so nje Kulungile phela uzodayisa imoto yakho mina ngifuna imali yami kodwa kwabafazi uzobona ukuthi umisa kanjani. Noma bangafika bakuthathe bahambe bayokubopha angiyingeni mina. So manje Ngoba usuyifuna manje imali yakho? Ngiyayidinga imali yami mina. Imali yona ngiyayidinga ngidinga ukuyisebenzisa. Uyidinga by when wena? Nginomcimbi mina mhla 5 Yeah, so by uNovember fanele bisikhona. November fanele bisikhona imali yami. Thuli izobisikhona ngoNovember. into engicabangayo sisi ngoba esho kanje it's fine ngizobela ngimkhokhela yonke imali yakhe. Mangimkhokhela yonke imali yakhe khona uMadlamini unakho ukuthi yene ngoba ngiyamazi ubuya ayishayashayela so unakho ukuthi mangimnika imali yakhe yonke uzovela ayidle yonke. Ngizovele at least noma ngimgoqe ngisho ukuthi ngicela ukumnika le enye ngimne January khona ezokwazi ukuthengela izingane zakhe. Yeah, understand inkinga zomndeni ziyavela ku YouTube. Yes. So bazobona ukuthi imali ayisekho. Yes. Uzoyihandlisha kanjani ke lo situation? Ngoba bazozwa manje udadewenu uthi imali ayisekho. I know ngizobachazela nabo vele phela ngeke bengadinwa. Bazodinwa kodwa ngisho ukuthi umuntu ngizomnika imali yakhe othandayo ukuthi ngimnike uhafu ngingamnika uhafu ngoba January ngineshow ukuthi imali yakhe umuntu uzosese yes izothi nje 1 January ngizobe sengiqualify kwi loan ngiyithathe akekho ozohlupheka ahluphekela ukuthi ingane yakhe anayo inform ayikhokhile esikoleni nje uzobe seku right. Into eyidanger ke lapho ama-bank ungayitshela ukuthi 1 January uzobe so right ngoba ukhuluma ngeloan. Ngoba ngisho ukuthi ngizobe ngilokho ngihamba December ngizolokho ngizama. Ngizolokho ngizama ngeke ngihlali ngoba phela ngabantu laba imali le. Bengahlasela ngisho ukuhlasela umuntu mayifuna imali yakhe njengoba nami ngingadinwa nje njengoba naye edinwe ngiya-understand. But-ke nabo bafunda isifundo. Yes. Next time ningathathi yonke imali nini umuntu oyedwa. Vula ne-proper stokvel account. Because at the end of the day imali yahehana. And naye bethu-ke uyasiza ngaleyo ndlela kwaJoy kwafa nayo imoto ayisasebenzi. I hope naye uthola isifundo kodwa uthi next time ukuthi konke afuna ukuyenza especially ngemali yabantu. Funa athola umuntu oseceleni. Azokhuluma naye abonisane naye because ube kuthiwa mhlawumbe wakhuluma nami noma wakhuluma noyedwa abangani bakhe. Mhlawumbe ezolithola usizo ngimtshela ukuthi no ungakwenzi what if uba nenkinga ngoba imoto what if imoto njengoba isifile ayisakwazi ukusebenza naye. I hope ukuthi usitholele isifundo so ukuthi kumele uthole umunye umuntu ozokhuluma naye makukhona enye into efuna ukuyenza. Yeah, khona ngiqinisile ngisitholile isifundo futhi ngeke ngiphinde. Ngeke uphinde. Hayi ngeke ngiphinde. Okay. Kwakhona nje stokfeleni ngizothi ngime kancane. Okay, mina suggest ukuthi-ke nabangaze bayibona ka Black Life babize bonke wenza ngazi WhatsApp call nenza kanjani ama meeting enu. No guys sine group vele siyabizana egroupini sihlangane. Kuyadepend ukuthi sihlanganela abaya yabo sashintsha. Babize bonke nihlale phansi nikhulume ngalolu daba at least une plan. Awusiyena nje umuntu kena ozoqhamuka uthi-ke nawazi nanokuthi uzokwenzani. I know planning nginayo ngiqale nje ngathi uthi ngibone ukuthi ngihlanganisa kanjani because ngiyazi kubhlungu ungabi namali kubhlungu ukubeka imali
ushe futhi egcineni awusenamali. Ingakho ngithe uthi ngihlanganise qala ngedwa ngibona ukuthi kuhlangana kanjani, ngiyabona ukuthi no kuzoleka. I think it's best usheshe batshele ngoba mhlawumbe abanye ngibayithola ngoDisemba. Abantu banama plans, abantu bayagoduka. Yes. So ungcono uma usheshe batshela. But uzizwa kanjani ngoba usumtshelile uSli? Ngizizwa ngingcono futhi naye benga expectanga ukuthi Uzokhuluma uzokhuluma kanje. Usaba amakhamera. Ha? Shuthi usaba wona. Kodwa nje ngiyabonga. Mina hayi ukuthi benginomona ukuthi bengithi ngiyazama nje ukuthi ngidedwese yabo kube nje into eright because ngiyamazi futhi abangani bakhe yabo izinto mabezenza benza izinto zangempela. So ukuthi ngibhekelela. Bengithi ngiyambhekelela because nami mangenza into ave ngibhekelela shame. Hayi, sizwa kahle. Sli, I suggest umsize uThuli ukuthi agenerate le mali. Ngizomsiza uThuli usisi wami ngeke ngize ngimnyekelele kodwa nje engizocela ukuthi sithembisane kukhona as long as imali yami uzothi uphela uNovember izobe singakumina ngizokwazi ukuthi ngimlekelele. Hayi mina tathathi ngiyathembisa ukuthi ngizokulekelela kushuthi ngizocela kulabo abanye ukuthi ngicela ukuthi ngibanike January yabo ngoba ngeke ngize ngiyeke ngoba ngisho ukuthi akwamanje ngiyekile futhi akabe ngihambile ngikumakhenika ngiyokhuluma futhi indaba udayisa imoto kodwa ngathi ake ngithi kumancane qala isixoxe lolu daba lolu khona ngizolokho ngiqhubeka nawe uzobe usungisiza. Mina ngiyakuthembisa ukuthi inhlelo zakho zonke ezohamba kahle nabo futhi ngizobachazela ngibatshele mase ukuthi futhi imali zabo futhi ngizoyibuyisa noma bonke noma abanye babo bengeke ibuye kahle zonke kodwa mhlawumbe bazoba bawu2 abangeke bebuyile imali zabo zonke iphelele. Hayi sizwa kahle. Yo, ngiyazela ke babukeli beBlack Life TV uThuli bethu uyasiza bakithi uhuba umcimbi kadadewabo kanti uyidubulo onyaweni ngoba manje imoto ifile imali ayisagenerateki and sekusele kuphela u10,000 kwi-stokvel account yabo and manje sekufanele atshele labantu abawu18 kodwa kumnandi useneplan yokuthi uzoyikhokha kanjani le mali. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Is there